Ngenza part 2 na-ke waleli culo leli elithi Masimbonge. Ngithe uma ngabe ngikhuluma kule video lokuqala, uma ngabe usafunda i-keyboard sathi ungafunda lawo maculo lawa kanjalo. Ngase ngithembisa ukuthi-ke ngizoyi-break-a down ngokhe abaningi. So ngisaqhubeka no-F sharp, key ka-F sharp, ngi-break-a down leli culo lithi Masimbonge. Ngama-strings, ngenxa yokuthi-ke ngidila kakhulu nabantu abasuke befunda i-keyboard, abangakwazi ukudlala i-keyboard, basafuna ukucathuliswa, baboniswa amakhiye. Ama-keyboard-ke siyawadayisa-ke, kukhona ama-E28 amabili, 8500 E28 lilodwa. Mase siba futhi ne-E14 elikhona futhi nale edayiswayo. Inamba yami ikhona nayi la ngibhalile. Uma ngabe lapho ufuna ukuthola ama-pictures alama-keyboard, noma ufuna ukuthola ama-video ngikukhanyiselela yona i-keyboard la ngithi adayiswa, ungithinte nje ku-WhatsApp. Iyasebenza ku-WhatsApp futhi iyafoneleka leyo namba leyo. Nganginibhoksa noma ukhomente uma ngabe uyifuna i-keyboard. Ngise-Pinetown for i-collection. Ukhona nafo wenza i-meetup e-Pinetown ukuze umuntu ayithole i-keyboard. Ngila eTepeni ngaphansi kwe-Pinetown. Kodwa-ke umuntu ole kude nakhona futhi kunayo indlela yokwenza noma yoku-arrange ama-postage. Yeah, so singasebenzisa noma u-Postnet, u-Courier Guy noma u-FedEx, depends ukuthi wena uprefer yiphi. Mhlawumbe inkampani engase ikulethele i-keyboard yakho kulelo site uma ngabe ungekho la KwaZulu-Natal, noma uma ngabe ungekwazi ukuzoyilanda i-keyboard. So asiqhubeke no-part 2 na-ke wethu. Ngiyazama bafethu, wona akusavumi ukuthi ngifundise abantu i-keyboard, akusavumi ngempela, but-ke ngiyazama ngoba baningi abantu abafollow i-channel yami, ababefollow ishayela ukuthi balandele izinto ze-keyboard. So ngithena-ke kwilokhuza yokuqala kwilokhuza yokuqala ku-part number 1. Ama-video amazoba made kakhulu-ke njengamanje, azoba made uba ngifuna uku-break-a down nje into ibe yinde, umuntu akwazi ukubuka into angeke aze ashode ngalutho kuyona. Ngithe ku-part yokuqala sithi Masimbonge. Senzeka nje ku-part yokuqala. Senze into ecishe ibe kanje. Sustain yami yangihlupha mina. Sustain wenza njani manje? Okay, so part number 2 ngithena sizoshaya le part lethi hallelujah mukhulu umusa Jesu, okuyiphatha eqala leyo. Uphindela futhi. Okay, uma uyishaya uzoshaya nje. Okay, so kuzobe iphathe kanjalo-ke. Bese ngi-break-a down ngizohamba kanje. So ngithe 1. Asengithi uphindela futhi. Yabo, hamba kanjalo. Then mase sithi kanje.
Okay, uzwenza kanjena-ke. Uphinde ukucina. Yabo. Jesu. Yabo. So. Mesiphinde ithi simenyiwe, simenyiwe. Yabo. Shifane. Namhlanje. Yabo. So. Yabo. Angithi uphinde for. Aphinde nqisi. Yeah. Ngathi mhlampe-ke mbeke kona lokho bekumele break it down. So nje practice le nto le uzama ukuyifaka into enhle ukuthi uzoyi-practice ngama-strings ngokuya uhambe uyishintshe i-tone yakho uyifake etendeni. So ama-strings akwazi ukukunika leyo nto leyo ikubridgela amagebhu yabo kuningi nje. If into mhlampe uyidlala ngama-strings akufani nokuyidlala ngetende. So ngithe ngi-break it down ngisemsithweni ama-strings ukuze nawe futhi uzokwazi ukubona. Okunye kokugcina-ke engihlezi lokho ngikukhombisa abantu njalo emavidiyweni engikwenzayo ukuthi ama-keyboard siyawadayisa njengamanye ama-keyboard engathi akhona ama-E28 amabili kanye ne-E14 wona ama-keyboard esiwaphushayo la ukuthi akahambe aye ebantwini abathi mhlampe bayawadinga lawo ma-keyboard lawo. I-E28 lu-8,500 mahle kakhulu. Nazi iy'thombe ekhona ungabuka nje iy'thombe lezi ekhona. Nginawo futhi-ke nama-video e-E28 ngikhombisa ukuthi usetha kanjani itende. Ne-E14 futhi akhona ama-video e-14, akhona ama-video e-16, akhona ama-video e-96, akhona ama-video e-09. Maningi ama-keyboard nje engikhombise ngawo ukuthi uma ngabe usiyithinge good enough hamba uyobuka i-video yami ezokudirect ukuthi uyi-ona kanjani, ufaka kanjani ama-beat akho, transpose uzotholaphi. So yonke into nje ilula kakhulu uma ngabe uthenga i-keyboard la kumina. So wona ngama-keyboard akhona la ngise-Pinetown ngaphansi kweTheku. Ngise-Pinetown for i-collection ngaphansi kweTheku. But-ke uma umuntu ehlala kude ngoba i-channel sesibonile ukuthi baningi abantu abasilandelayo, abanye bangaphandle kwe-province yethu la KwaZulu-Natal. So abanye vele ngeke abasoze bakwazi ukufinyelela ku-good enough. Abanye baleke koZimbabwe angeke baze bakwazi ukufinyelela ku-good enough. Abanye baleke koSwaziland nakhona futhi kunzima ukuthi baphinde bafinyelele ku-good enough. Siyakwazi-ke uku-offerisha ukuthi keyboard singakwazi ukuyiposta ifike ngakuwena. Usho ukuthi singakwazi uku-arrange noma sibhukhe for uFedEx noma sibhukhe u-DHL. Wena ozosho ukuthi yiphi inkampani oyincamelayo noma singabhukha u-DPD courier company kukuwena. Postnet sikwazi ukulokhuzela ukuthola leyo nkampani ezokudilivela i-keyboard yakho uma ngabe uyithengile ku-good enough. Yeah.